Seftikindu, yeah, when fun was it. Yasabutu, oh, look at a Yumtulala Sabanjan, Sabini, Wisandini, Shanini bed. It's Yumtulala Sabanjan, Sabini, Wisandini, I'm Shanini bed. Gongalangs wanana wema Sanchina elevo Yemigan Cheleni pelu nangoni leva Gongalangs wanana wema Sanchina elevo Yemigan Ishonin pelu nangoni leva Goma watita utumo mfana Watita utumo Seunchina elemanje Sangaza, seo yangleba Ukelo mangami lama chwasa ngahena Aswela chola mafona foda Aswela bela Aswela bela Umela bela Teswa komnyama Yenseswa pela mina Itiye tumpele Tumpela, mpela, upela Yingazonga ngana stela Awusintomba ngevemizwe Ungasoqina la Umpela Yingazonga ngana stela Awusintomba Itiye tumpele Wololo Wemfana ukatanga Wemfana uwazemani Wololo Wololo Ay, suba What's best nag way? Sam Shaya man Ata ni miedele yeah What's best nag way? Sam Ponya man Akushama tabunga What's best nag way? Sam Ponya man Shayu pin Shayu Ujalo bafana baba pupu Ay ikuvumile ke weather ntwana uyabona ke namhlanje azokhipha manje usho umntalapha uyeka hayi mfana ngeke umpethulela hayi uye kumntalapha mfana umuntu othole ibongweni uye kanjalo inqamule nje ibongweni hayi kulungile ke khehla asibone kule ndawo la ngezansi Velela baba nomona Minomona Velela baba nomona Senomona lezithu Abafowethu banomona Abafowethu banomona kabi Minomona lezithu Oh mngani ngiyamzondo mngani emculweni Mngani ngiyakuzonda mngani emculweni Oh mngani ngiyamzondo mngani emculweni Uzwa bethi gijima nkabi yami Gijima nkabi yami Bathi gijima nkabi yami Nkabi yami Bathi gijima nkabi yami Bethi gijima nkabi yami Bengifaka ekhanda Bethi gijima nkabi yami Sanibonani bafowethu
enhla nasezansi ngiyabingelela. Lo bingelelayo siphamandla umfoka Mchunu. Phakathi kwamaphumulo waziwa ngegama lePhakadelihle endimeni yomculo. Bafowethu ngithi ngonyaka ka2019 ngizonithulela nansi i-album yami esihloko sithi ungazoqina la. Okuyi-album yami yesithathu. Bazokhumbula abantu ngonyaka ophelile ukuthi ngifikele futhi nge-album esihloko sithi nginemfihla. Ingoma kaSabathile nje edume nje izwe lonke. Bayithanda abantu. Ebese ngibonga bafowethu i-support yenu ngakho konke ningenzele khona kule album edlule. I-album namhlanje nginayo la. I-album ezophuma ngomhla ka-5 kuMeyi. Futhi nje weekend lapho mhlawumbe nje mfowethu mangabe mfowethu nawe idadi uyayifuna uzongithinta nje lapho kuyolona umbone vele lapha escreenini sakho. Bese ke nje bafowethu ngicela noma ngisho yazi bafowethu noma ngisho kwenzakalani ngiyacela ngisasemusha kule ndima kodwa umzimba esengitholile kuningi kakhulu igama lami kunabantu abathanda ukucekela phansi lapha ukuthi izinto abayikhulumayo ngezisebenzi engazazi. So njengamanje namatsha asengiyisitho nje nisazi. So bonke laba abasangisisela bona kahle abantu abangaziyo ukuthi so angeze ngixabane nomuntu ongaziyo ukuthi sibangazi ngabe sesizibe nanabangani. Ngokuthi nje sasibonana ngaleso sikhathi kulungile ngikho lapho. Le album le ngiyiphethe bafowethu inamanoni angu-18 futhi ishumi nantathu ngoba ngingasho ngathi isihloko sakhona sithi ungazoqina. Ziningi ngempela ingoma bafowethu ezikhona laphana ezojabulisa abantu abazothokozela nje mhlawumbe singabhala sithini. Kukhona nje ingoma laphana ethi ebusuku bayizona. Leya ngoma bafowethu cha ngiyozwa ngani bafowethu ngiyicela i-feedback impela umuntu angeke azayisole. Bese kuba nengoma futhi eyisihloko nqamuke embadada kehla lapha ushinga nje umfana komunye umuzi ushinga khombisa ukuthi umfana nje waqhathwayo ushinga nje umfana ngale kokuthini ke phela nani niyazi insizwe yashika ngoba insizwe vele ushinga seyahamba umkangela seyahamba indawo kumele ushinga uma unginsizwe ukhombisa insizwe the rest ngaphandle mawusisi kumele ugqize yabona ushaya izivinini ugqize kodwa nje mawuyinsizwe kahle kumele ushinga. Bese ke bafowethu ngisho ukuthi ngisebenze phansi kwestudio futhi sona leso nazi ngikuso ngokudlule amashini music production okuyinkampani leyo kaSibiya kodwa ngisebenze mina ke estudio futhi amashinga yabona. So njengoba nazi ke bafowethu ukuthi sisafika sisaphusha njengenkampani yami eziphakadelihle music production. Bafowethu sicela uxhaso lenu kakhulu. Sicela uxhaso lenu kuba nisisize bafowethu nisifake isandla ukuthi nithole umculo oqondile hayi umculo lo indaba zothi isherelana ingoma ngoWhatsApp. Ingoma uma ngabe kuthiwa lesidingi ngoba ngisho ukuthi izophuma mhla ka5 uma ungase ungayitholi ukuthi mhlambe usendaweni ekude yabona mhlambe uqhelelene nezitolo kodwa jet music bani angeke ukhona ukuthi ufinyelele khona wazi uzoyithola kanjani kulula. Ngenze uhlelo lokuthi uma ufuna i-album yami mhlawumbe ngoba izophuma nge5 from nge6 kuya le uzobhala nje laphana online usearch lapho uzoyithola i-album yami latest album ukuze kuyiyona isihloko sithi ungazoqina lana izobe ngiphelele khona uyi-download yonke. Kanti futhi uma kuwukuthi ukudownload awukhoni sizobe sina ama-link azobe khona mhlawumbe ungangithinta ungene efonini ngosendela i-link uthole ingoma wena ngayo leyo ndlela leyo yabona. Ngijabule kakhulu bafowethu cha sanda sidlula ikhanda kusazoba njalo. Oh, yeah.
I am a prisoner.